South Africa sabingelela kuphi khona ngeendawo nibingelela uthuleleni igama ke ngumduduzo ngwamkhwanazi sivela kwinhlangano ithuleleni organization sinibekela ke namhlanje singapha endaweni yaseNanda kwelama West sila kwamafuya lapha esikhona ke ngaphansi ke kwengosi yethu ke ethi abantu bayagula kubhlungu ngoba sibhekene nosizi sehlelwe isisindo nesezono esingazi ukuthi lezi zifo ezingake siqhamuka njengamanje ke zivelaphi okwethu-ke njengenhlangano ithuleleni njengoba igama lisho ukuthi uthuleleni asikwazi ukuthula sizoya kubafethu abasicela usizo nodadewethu abasuke bekhala becela usizo sithi sisendleleni ukuthi sibacela usizo bese singabathola khona usizo sibe futhi nawe ekhaya lapho sikufundisa sikuqwashisa ngokuthi sekukhona izifo ezinjengalezi siphinde futhi sibe semkhankasweni ukuthi ke sibaseke labo esekuthe babhekana nezifo lezi esingazijwayele nesingazazi singabacwasa singabaxwayi ngoba lokho kukodwa nakho kuyabacindezela namhlanje ke la sizobheka khona ke umfowethu ke ozosho ukuthi ke ubani igama nokuthi ke inkinga yini la abhekene nayo newethu sabona igama uHassan Sibonga Sibuye sodobe ndaba uHesh igama Halalsan Halalsan khona la eNanda noma kunzima ngicela nje ngizamela ukuthi izwi khona ngiyabona linzima liphuma mhlambe uzame ngamandla akho makungenzeka ukuthi yabo mhlambe sizame ukulithola noma ngakhuluma ubheke phansi mhlambe ukuthi uzokwazi ukuthi ke imic idonse bafu noma ngabheka ekhanda phansi kwenzakalani mne wethu la ngithi shushile into le yaqala ngokuthi ngangisho emakhaya ngihlala emakhaya eNkandla shuthi kwenzeka kahle umcimbi ngasinomfana nenduku kwahamba kwaphela ngathi ngazihluku njengomuntu wasemakhaya ngazihluku kwaphela ngase ngibuye sengiphethe ngendlela lecega ngawo lecega ngendlela okusho ngakhipha nangesandla la kushaya khona ngenduku la ngaphambili hayi la emhlabeni phambili ngithi ngiyakhipha lezinto livele linguvinzile lalimi ngayo liwushishishipho bese vele iyavuvukala lokho ngihamba ngesibhedlela sengihambe 2 years zonke esibhedlela abangisiza ngalokho bathini manje ngihlale ngikhona bazongisiza namanje ngihlale ngikhona ukuthi ngisiza ngayo usizo esiphi isibhedlela King Edward oyihambayo lento iqale usungapha usubuye emakhaya ngisakhona ngale emakhaya ngathi ngihamba isibhedlela isho Khombe ngihamba sesibhedlela shusho ukuthi izisebenza ziyalekha ngale bathiwa ngibuye ngizojoyina ngasho no-anti Steven ngingena esibhedlela sesisteni abahluleka abangitransfere eKing Edward eKing Edward bengisembisa ukuthi bazongisiza ngifika bengithatha amagazi bengangenzi lutho 2 years zonke waziwaphela ilokhu iyakhula lento iyakhula ngisho namhlanje ngishasha ngizolala ngivuke sengisho ukukhulu kakhulu bengalala emini ngivuka sekukhulu futhi ilokhu ikhulile ilokhu ikhula bengiwangiselithunzini namanje umoya bandawo ngena ngendlela kubuhlungu mana mne wethu ake sibuyele la kulo okushaya ngenduku bekade nisemgangeleni kwakuwumcimbi emzini womuntu nake naphambana naye lo mna shuthi sasade ukwakuphuza shuthi ubafo kwabakhona ukukhilisana okuncane ngamhlula-ke ngenduku nayishaya induku ngamhlula ngenduku okay so ngasho sengiyidlele ngihamba nabafowethu ngasho ngiyochithela amanzi sekuhwaleleni seqala ukuhwalala sihlukana vele umuntu esemakhaya ngithi ngiyochithela amanzi abafowethu ngibashiya ngaphambili ngezwe sengenduku nje la emhlathini kwena ngiphaphama ekhaya kuvukele vele bangicaba ngakhohlisa izinto ekhohlwa yaphela for ukuthi mhlawumbe kwaphela inyanga eziwu-5 ade kwenzeka lini sengiqala yizinga nalo izinga elicegayo ngingesihle ngalikhipha ngesandla lapho liyashipha indlela elingayo kwase kuvukalanga la gcina likhishiwe izinyo lisengaphakathi manje lisaxeka mana-ke mfethu lo okuzuma ngenduku ngoba phela eyasemakhaya eyomnsizwa
kuyashawana kube kukhothiswana inkinga waboshwa eboshelwana esebulele umuntu umfana ukuliphi jena la mgwebe icala msatokile senqombe oh sekhanda Spencer kuyafikeka phela sekhanda Spencer senqombe ubani amagama akhe amkhisi ubusingakhosi ade ngahamba nami emakhaya ngihambe ngifuna lona usizo kodwa yena Simanga Mkhize awu nkabi yami Simanga ngiyazi lapho mfethu eminyakeni kodwa-ke phela makuwukuthi mhlampe nawe-ke lesi simo mhlawumbe uyimbangela yazo singacela nje ukusondela ngakuwena mne wethu yabo mhlawumbe uzame phela ukuthi ngithi uma kuthiwa manishane ngenduku ubani okhothisayo yena lo suke sewuyena losuke kushayile okhothisayo ubungozi-ke benduku yes kona impela sakhula ngayo siyayithanda emakhaya imikhuba namasiko esiwathandayo siwagcinayo kodwa but esikhathini samanje sekuyingozi yabo ukudlala induku ngoba abanye bayabashaya ngisho emakhanda balimali so-ke njengamanje sinama-possibilities awu-2 ukuthi kungenzeka ukuthi umonakalo kusuka kuyena noma mhlampe kusuka la etheni inkinga yezinyo sengizosho inkinga yezinyo ngoba kwazulu inyanga eziwu-5 ingasangibuyele kade sengikhoshe iy'hlungu wadlula 5 months wadlula phela emva kalokho ngakwayizinyo nje nalo ngalizwa ngiyizwe ngizawu sengixoxwa yizinyo ngathi sizama ukulikhipha ngangilizinto ongayikhipha nangesandla ayikho isisitulo sinyekodokotela ngathi singayikhipha la shiphi indlela elimo ngayo lamanga indlela mengihamba ngase ngiyavuvukala mengithi ngihamba ibhedlela bengenza ama-x-ray kuyavela khona ukuthi ya izinyo eselimngenye indlela South Africa kulukhuni mangwethu kulukhuni kuhulumeni wethu samvotelayo ngoba ne-backlog eningi kakhulu nakubona singeke sithi ukudembesena mhlampe-ke amabomu nokuphinda futhi-ke kushode-ke mhlampe bona-ke odokotela laba-ke ekuthiwa-ke bayizingcweti ama-experts ababhekana nezimo ezinjengazo lezo umfowethu njengoba nizwa nje usehambe 2 years wonke esibhedlela sikahulumeni angithi 2 years nganza kwethu ephethwe yile nkinga le eniyibonayo South Africa asingeke futhi sithi sisazophinda sithi sifuna ukuphusha uhulumeni i-option mhlambe singayibeka but-ke sesingashawa yikhona-ke amandla asinawo sithwele kanzima la kathuleleni amasente-ke asinawo siyahlupheka usizi lumlodwa ngoba ukube besinemali ngabe siyamvusa nje kusasa lokho kusayo e-private hospital siyazi ukuthi ubengangena nje kwakhona kusasa angene athathwe ngoba uyabona ukuthi idinga ukuhlinzwa lento abhekene nayo mawukuthi yilona izinyo likhishwa njengoba esho ukuthi izinyo lisengaphakathi but-ke sizothini ngoba phela u2 years ophelile ngapha kuyacaca mhlawumbe ukuthi futhi nakhona isikhathi sisazoba side and iyakhula lento ngala usuku nosuku mengalala ngivukisile mengalala ngivukisile inkulu kusadleka bafu ngiyakufosta ukuze ngizonishayide lodwa nakhona ngiyakufosta ngizokudla okungababi ungenazo into ezizipayisha kuyahlafuna namafuna kufaka ugwinya hayi ngifaka ngigwinya futhi nikahlahle ufuna iparish udifuna iparish namasi kakhulu bese uphuza lokho okuphuzayo-ke hayi ngiyaphuza ukuphuzwayo kodwa hayi ngesipayisi phela kuyinkinga inyama nje usuyaboka behlafuna inyama sokuyikho ukuthi bekunenyama ekhaya phela mina wethu mfethu bakutreat-a kanjani endaweni nabantu bekubona nabantu owadozwana nabangani bakho mhlampe-ke sewaphela sewaziwa iminyaka emibili sengaze ngayijwayela uhlele endlini abantu abadala ba-understand abantu abadala ngoba bangazi kungekho kanje la endaweni inkinga iy'ngane wazi une-understand futhi nama nginankinga nazo ngoba ngiyazi usayi-understand vele sekwaleso sikhathi sesijwayele futhi azibisakunalo
ekhaya wahlala ba ngihlala nogogo noba nobhuti omdala uhlale kusemsebenzini. usisi wakho besilanda bese Usisi wamakhelwane. okay kusiyami siyabonga nje support ngakena ish ndewethu mana mfethu phela thina kathwele nje basho sinamali mfethu yabo siyafisa ukulekelela abantu nakuma foundation mhlambe kanemali siyafisa silekelele asizifuneli thina ukuyicebisa thina but ke yilona usizo labantu esisuke silizele esisuke sicela lona ukuthi bakwazi ukusizakala ngiyacela mne wethu ukuthi before ngithi nje cela ube umuntu onjani la endaweni phela kuthiwa indawo ye-west lena ndawo azohluphi kungase kuthiwa nanti i-west Bayisondelayo mina bayazi nabaningi abangijwayele. Bayazi umuntu oyilunga othanda nokuseka isikhathi esiningi. ukusina Ukuseka senzela amasaya siselele kube mnandi bese ya angiyena umuntu odlamayo. singaceleli phela i-west la kanti mhlawumbe kade la libamba abantu inkunzi la yabo sethiwa hey ibambe ngakho kuze kuvele umuntu ukuthi ugogo wangibamba inkunzi uyi Zonke indawo la ngihamba khona bahlale bejabule abantu abakhali. mnewethu Hayi angikhalisi umuntu. mfethu ngicela ukunika ithuba ukhulume nomphakathi wakathuleleni nomphakathi we-South Africa wonkana ocebile nabahlwempu nabadlembuya ngothi njengathi ucela usizo kubona mnewethu ukuthi ke cela bakulekelele kule nkinga obhekene nabo. Ngizophinde ngibingelele nonke bafowethu lapho engikhona nonke nje amakhono omhlaba lapho engikhona bafowethu. Igama nguHalalisani futhi wakwaSibiya. Ongakwazi ukungisiza nongaba nalo usizo ngisacela ukuthi ngisize ngenkinga engibhekene nayo ngoba udokotela kufanele ukuthi badlala ngami sekunyaka wesibili sekunyaka wesithathu lokuqala usizo ungalitholi. Size mina ngisibhedlela ngithi ngifuna usizo ngibuza ukuthi kwenzakalani bethi hhayi ozosithatha amagazi for 3 years manje unyaka wesithathu lesibona. Ngisacela ungakwazi ukungisiza ingisizo ngenkinga engibhekene nayo. Ngingabonga nje kakhulu ngoba bezokwazi ukungisiza. Nabafisayo ukungisiza ngosiyami ngiyakubonga nalokho ngiyajabula nokusikhona ofisayo ukungisiza. Ngibonge negadewethu lokwazile ukuthi ebhalile lolu hlelo lugcine selifikile nakini. Ngibonge nakuyena ngibonga kakhulu ngegadewethu lapho khona. Enambeni yocingo bebangakuthola phi mnewethu? Ungayibiza South Africa-ke ikhona-ke sikwenzayo thina kathuleleni. Ungabona sehla senyuka nje akukho kunye sekuhambele soke singahambeli ubumnandi sosihambela nje usizi njengoba nibona-ke namanje-ke ungayibiza mnewethu inamba? Inamba yami ithi 083 633 7062. Okay-ke ngicela uzobiza nga-2 nami ukuze ngiyipronounce kahle ngoba ngiyazi mhlawumbe khona abangezwa ungabiza bafu? Ithi 083 083 633 633 7062. 7062 amagama bani? uHalalisani elinye uMusa. Okay, South Africa nizothola-ke uHalalisani kuleyo namba wakwaSibiya. Neke mina-ke umama ozalwa intombi yakwaSibiya. Ondaba wena nje ungase komalume kamama. Sithole zala mina-ke sakwashoba kodwa nje kwagogo ekwaSibiya. Yebo abantu besekhaya kwagogo la yebo. Cha mfethu asinalutho njengoba ngisho nje asinalutho thina. Kodwa-ke asazi sothi senzani kathuleleni nokuthi siyini but abantu mabesibona baye babona ithemba kuthina kathuleleni. Asazi kuNkulunkulu ukuthi-ke inhloso yakhe ikephi angeke sayivimba-ke intando yakhe yabo. Nawe-ke njengoba sila kuwena akufikile thina ungabheki thina Thuleleni ngoba kube besinamandla ngabe kumanje sifake ingcingo kumanje mhlambe sikubhukhela umbhede esibhedlela esithile yabo. Kodwa sithemba ukuthi-ke uma siphuma sihamba uNkulunkulu uzolenza yena icebo lakhe ukuthi mfethu uthole usizo ukwazi nawe ukubuyela esimeni sempilo yakho ukwazi ukuhamba uye esontweni nawe ube umuntu njengabantu mfethu yabo. Ube right bafo. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga
sabubeza ukungisiza ngiyabona ukukakhulu ngafisa ngashisha ngisiza yebo manje akulali ngale side ngoba ngisho okwamanje bashisha nje ngisana kuhlunga ngakabuza kakhulu phela ngoba kunomoya ngiyabuza kuyangena uhlunguza kodwa akakabi kuhlunga kakhulu inkinga miye kwahla nazi ngizozilalela ngokasifo isimo ngisomuntu ongasasebenzi ngamisa umsebenzini ngisela khona ukuthi ngikanje kufanele ngikushisa izinto zami manje inhlungu ubusuku bonke ngisawona phela amaphilisi abanginika wona esibhedlela mina amabhulufrendi awaphindi ngizama ukulala ngingalali kodwa ngiyazama akhona ophela ebusuku angithi izinyo limandla ebusuku ezinye akukho namjovo okay ngicabanga nje futhi yabo thina sibhaquzwa ukushisa lokho ebusuku nje wena sokubulawa inhlungu cha mnewethu angithembe mfethu ukuthi uNkulunkulu uzolenza icebo ukwazi ukuthola usizo mnewethu yabo siyabonga nje ithuba sisaphuthuma nangapha umuntu ukhona namhlanje ongapha ngasenanda surround inanda nje sisale emaphephethweni kuno mfethu ke nakhona lapha ke onenkinga naye weinsompe egcwele umzimba wonke asazi ukuthi uchogo noma yini lesiyetha nje siyaya nizobona nandlela kaThweleni ngithi yabo usize abantu ababheke nalo bakithi la ngaphandle kunzima kulukhuni siyabonga mnewethu ukuthi ke sifike sizokubona mfethu ke sishiya ithemba la kwena ukuthi ixesha lethembeni yabonga South Africa ngiyazibongela ke ngani kwethu ke sibonge ne support nothando siphinde futhi sicele sibanxusele labo abanganamandla abasuke bezocela usizo ukuthina la kaThweleni ukuthi sibacelele ngempela usizo ukuthi bakwazi ukuthola ke nabo ukusizakala thina okwethu ukuza kunina sizoveza ke ukukhala kwabo nezicelo zabo sibonge uthando nesupport ke nemkhuleko yonke nebusi senisipha zona enanda ke kuthiwa ke khona iWest phinde asazi ke isimame kuthiwa yini iWestikazi yini cha akasazi so sizwe namhlanje nathi inanda la cha bafethu ngale nje kwamanxoko sinodade wethu ke la okuyena ke otheke wasukumela ke umfowethu ke wasithinta asazi ke noma ke uyiWestikazi yabo sithi ake sizwe nje uvo lakhe nokumbonga nje sawubona sisi njani bo siyaphila unjani khona ubani igama ubonke wanhle Hleko Hleko oh uyaphila ngiyaphila wini ke uyiWestikazi ngithangile utho nje ngihlangene nenanda wanongoma mina ngivakasha hayibo kanongoma kebe nongoma ukhalini ufike nenanda asekuyisikhathi ufikele kubani nandi la abazabami bahlala la abakutshela khona iWest la noma nabo abazali bayiWest awulutho bafuna nawe uzojoyina nawe uzothatha nawe isikhundla lutho okay umfowethu ke nomthola kanjani kanjani umakhelwane wami bandla bengijwayele nje ukumbona bese kunyaka ngimbone kanje manje ngiyabona ukuthi akasizakala ngam-approacha ukuthi ngingamsiza mase ngibheke inamba yakho kuma-social media ngakwazi ukubhalela hlahla leyo washeshe wangiphendula ngingakhosela namhlanje cha kanongoma kusekhona abantu ngoba phela bakhona abantu la hayi ukuthi abawazi uThweleni nanazi intombi zakho nentombi noma nentombi bafo ayishe wena ngisanda ukubuyela yes hayi sangani sima hawu ona lutho le bafo ngishimele ushimile engakho fanele ngisiza noma ngami kuphela hawu ushimile phela wasiyashintsha manje ukushima nje lo umangani ngami kuphela nakhona singasazwana naye ngakho ngishingisize ngafika South Africa yabona yebo ukuze ngibese uphinde bengibone ngoba sangiboni manje awu ushuthi nje ubungena lutho la enanda bafo hayi ngwavela ngikhona sesitephe ngane zakhona lenanda ezinye zazo yeah cha ungaphiki bafona ngintanda ke saba nomfowethu untanda ngithi yabo na zase imele kude kanje wana intando nje wasinda yiza segijima phambili uyamazi intando
ngiyabazi. Nawe vela nawe usithi hayi nisani inhliziyo lapho. Bafona kubona kuzoba njalo. Hayi. Shikomane kube njalo ngempela kodwa nje hayi okwamanje ngoba isabalile abobali yakho ngisho sengirayi ukuze ngizokwazi ukukhanda imali. Yebo. Yayibona ke ijongo ngempela ke lela umuntu ukhanda imali. Cha tatwethu siyabonga. Sibangana nendawo yange nje unongoma. Yebo. Kodwa ke phela usenanda bona usuyiwesikazi manje. Uthonje sawuloko. Uvakashiye la enanda? Ngumuntu ofika aphinda ahambe. Ufundi sisi. Ngaqedile ukufunda. Sorry? Seqedile ukufunda. Ngiyaqeda nofunda. Hayi mina ngaqeda university ngiqedile. Hawu Nkosi yami. Sifusela inhlanhla ke sisi. Ngiyabonga. Awusebenzele ekhaya? Yebo. Ufundelani? Cha nomsebenzi phela abanani bakuthweleni la noma sawo. Bengifundela iBachelor of Education. Kwenziwani lapho? Ngiyafundiswa senior phase and FET. Manje u-applyile? Ngiya-apply kodwa ngisalindile. Uyabona nje e-department lapho ngabe uthola uthisha ngempela onakekelayo. Impela. Ongagcini kuphela ngencwadi okwazi nokuthi abe neso lokuthi angagcina nasemndenini wakhe. Iyabona nje Nkosi yami. Hawu siyabonga. Siyabonga manje sibonga. Wanhleko. Hawu Nhleko wena nomgiliji? Yes. Hawu Nkosi yami cha siyabonga Nkosi yami. Mukhomba kana ngoma. Ubaba lo wathi umgiliji awuhlobe naye. Fani bo. Uthi baningi ngomgiliji ngapha. Sibaningi nje kwalongoma. Cha siyabonga sisi siyabonga nje umsa wakho. Uqhubeke njalo ke sisi. Nale inhliziyo yakho noNkulunkulu lokuphumelelisa. Ngiyabonga. Ngiyathembisa nami njengothuleleni ukuthi ke nami kule mkhonza uzokwenza sure ukuthi kulonyaka umsebenzi uyawuthola. Awu ngijabula ngayo. Uyawuthola umsebenzi. Singakweyisiki ngathi uthisha omncane. Mangisebenzile. Ngoba kanti amanje ziyadelela ezinye zazo. Sihlule abazali ekhaya zoba inkinga ngale ekoleni. Kade ngibukela lapha nje nodriver belo ebhasini lapha. Ingane encane ebhasini umfana lapha kuyakhahlana nodriver noseshayisa kodwa umuntu omdala. Sehluthukile uzothini? Cha siyabonga tatwethu yabo. South Africa wena kusisike bese simbonge nasimveze ke nomsa wakhe ke ocaleleke umfethu ke usizo. Ingane ke applyele bafethu ke nani lapha enigqoka uthayi lapho. Enipintshwa na amasudu lapha niphenduka nento lehla eroundayo ema office kahulumeni. Nansi ingane ifuna umsebenzi. Vulani ikhala ke lapha niqasha abantu abasidinga abantu abasha njengamanje. Yabo siyabonga tatwethu. Siyabonga. Siyabonga South Africa siyabonga.